Oh. Oh. Uthi khumula imbadada Moses le ndawo ingcwele. Uthi khumula imbadada Moses le ndawo ingcwele. Ngime ngezinyawo kangiguqanga ngivula amehla ngiwavalanga. Bathi mawukhuleka kokholelwa kukho isifiso zakho sawufezeka nami ngakho ngikhuleka kuwe inkondlo yami. Ngithi inkondlo yami ngithatha ungibeke. Ngithi ngibeke ebalazweni abantu bengibona. Mangihaya izinkondlo zami bezizwe emcimbini yabo ngizobahayela bengimema emngcwabeni ngamagama enkondlo ngizophelezela umufi bengibiza emsakazweni ngephimbo lami ngizohayela abantu bengivuma inkondlo yami ngithatha ungibeke sesiside lesi sikhathi mina nawe sindawonye njengamanje ngiyakucela ebantwini ngiveze sekusele iminyaka emibili sihlanganise lishumi sindawonye kodwa nelimnyama isenta kwangikhokheli inkondlo yami ngiphilele ngoba nami ngikuphilela zona izinkondlo ngizibhalile ngizihayile nabantu basincomile kodwa kunamnyakazo ndawonye ngilokhu ngimile sekuze ukuthi angithi izimbongi ngitsheleni ukuhaya kwami uma ngikuphimba kodwa ngibuye ngicabanga ukuthi kambe ngingayiphimba kanjani into yami inkondlo yami ngithatha ungibeke khumbula ukuthi mina ngasuka nawe la emakhaya nganqamula amazwe ngafika kwandonga ziyaduma inkondlo yami ngingakushiyile laphana-ke ngiyazi balidlanzana abangaziyo kodwa ngawe ngibonakalise inkondlo yami ngihlanganise neziphathimandla ezahlukene inkondlo yami ungihlanganise nabaphathi ziteshi nabahleli bemicimbi inkondlo yami ungihlanganise namaciko ahlukahlukene ngiyazi uma singahlangana okuhle ngingaphuma inkondlo yami ngithatha ungibeke ngawe iphupho lami ukuba usaziwayo yazi ngakho-ke ngivumele sinqamula amazwe sigudla izintaba hlezi soze sifike kwezakwampumelelo yebo bathi kude kwampumelelo kepha kuseduze kwahluphekile bathi kusa ngobumnyama kuba mnyama kakhulu masekuzosa basho njalo abaphambili inkondlo yami ngithatha ungibeke amathemba kumina seyewukela inkondlo yami abuyise izinyembezi zinokugobhoza mangicabanga ngempilo engiyiphilayo inkondlo yami zisule inhliziyo yami inokuba nexhwala mangicabanga ngabangivalelayo empilweni yami inkondlo yami ngenze ngibathethelele mina ngempilo engiyiphilayo akekho engingakumbeka icala ngoba mhlampe kuba kuthiwa ngishoshobe ngobumnyama ngaba ngilambanga thumba uxola ngisola imini mhlasimpe ebusuku ngabe usungikhiphile kule ndlala yanamuhla bheka ilanga selozilahla kunina kase kungene ngisho nokhezo kwami umlomo inkondlo yami ngithatha ungibeke nalo mkenenezo wendlala kulesitanza senkondlo lekelezwa zihosha ngifisa bewuze nabacebile hleze bengangixoshela ikati ezikho mangingenzeka esiswini sami ngizwa ingxabano yezikelemu shawukalato kwamashayina kusasa ngabe kuyobe kunjani bathi kalikho ithuna lendlala ngizwa inyama isondelana nethambo ngivakashele okuzaca okwetethe ngathi nami ngizokomela uthini okubuhlungu-ke nabakwethu bangilahlela izandla mangicela usizo kambe somandla wena uthini inkondlo yami ngithatha ungibeke tanke ngiyabonga bekumlaya imbongi ecikozayo.